Kunjalo Nkosi yami bakithi, iy'nsizwa zakithi y'khiphile laphaya ama-date omsebenzi wazo. Enye yey'nsizwa laphana okuwumkhulekelo uthi ngey'tetini zikaJuni 2025 umsebenzi wakhe uyaphuma omusha sha. Abafowethu bakhipha ama-EP kakhulu kulamalanga, abanamandla bayakhipha ama-album, right? I-release date-ke ingey'tetini zikaFebhuwari umsebenzi wakhe uyeza omusha. Igalofu elisha ezasehhovisi nayo i-EP iyeza, i-date-ke ayikaka-confirm-wa. Uma isiphumile abantu bazokwazi insizwa laphayana shuthi-ke isibuko sayo le nsizwa Mthandeni SK Gciwane Elisha, yonke into eyezayo yenzisa okwakhe, right? Kube i-single track ekuzomele iphume between Jabulo Langa, Navigator Gcwensa, Quality Biyela kanye noMjolosi Inkosi yama-2K, right? Labafowethu laba igenge nje like esakhula esenethalente eliningi, especially ubani uNjabulo Langa. UNjabulo Langa siyazi ukuthi ingoma yakhe le ethi ngishilo nje edla umhlanganiso emcimbini eminingi, iyona-ke atrenda ngayo kulamalanga, usaqhubeka futhi usatrenda ngayo imicimbi eminingi, usadlala ngayo isashisa. Lokhu akaqala nje ukutrenda ngayo ayikakehli, usenza kahle kakhulu. Kube uMjolosi laphayana, uMjolosi ingoma yakhe lokhu ayikhipha uMaidololo yamfaka ebantwini, yamfaka emlandweni, yamfaka nasebukhosini kwi-top 10 ye-Song of the Year, yalala u-number 2 laphana after iGucci kaMthandeni hamba noma uphi. So bese kuba yibo bani-ke oLimit, bese kuba uNavigator. UNavigator niyazi i-album yakhe eyaphuma ngoFebhuwari walo nyaka, nengoma yakhe ethi imali ihamba khona uMjolosi eseyahlanganisa more than million, i-back to million. Igenge le abafowethu laba abeza kahle kakhulu. Sisho u-Crawl, asazi-ke noma igama lengoma noma nje i-advertisement. Bese kuba igeza lakwaMgube, isihloko se-EP or i-album kuzoba ini, i-location. Siyazi-ke uMgube-ke ingqalabutho sinesikhathi eside endimeni kamaskandi. Unesikhathi eside kakhulu, waqala ngama-90s umculo wakhe lokhu eyibambile. Sibonga nje ukuthi uMgube usayibambe kwaze kwaba yimanje. Akulula kulo mculo esikuwona ukuthi uthathe isikhathi esingaka. Ngiyabona or ngiyathemba ukuthi mhlawumbe i-more than 30 years wayihlanganisa ubaba uMgube laphana. So kushuthi umculo uyamsebenzela. I'm sure futhi zikhona izinto azenzayo emaceleni beside u-music. uMgube uyayisebenza ngandlela thize, ayisupport i-lifestyle yakhe. Siyabonga nje ukuthi abantu abanjengoba uMgube basayibambile, basawukhipha umsebenzi noma sekunama-trend amaningi, noma sekunezinto ey'ningi, noma sekudume umculo ngendlela odume ngayo, kodwa lokhu bekhona beyibambile, bephusha ngendlela abaphusha ngayo. Asibaphe i-support obaba uMgube ngoba siyabadinga kakhulu. Lezi nsizwa-ke ezeveletha Dilika Ntaba, Feza Emnyama laphana, angiyazi ukuthi ihamba nobani, iyongixolela-ke le nsizwa le ahamba naye. Shuthi yini iqembu elisha leli, alright, akunankinga-ke abafowethu bazokhipha emalangeni. Nami nje lesi sithombe sithathwe laphana ku-Facebook. Lo muntu ufana neFeza Emnyama, mangethiwa iFeza Emnyama sebeyongixolela ukuthi mhlawumbe ngibhedile, ngibona nje ufana neFeza Emnyama. Kumina nje ubukeka eyiyo, if akusiye hhayi sebengixolela bafowethu ngaloyo mistake. Kodwa-ke umsebenzi omusha-ke waleli qembu uyeza maduze nje. So bekuyilokho-ke ebesiku-report-a kakhulu ukuthi yena umsebenzi wabafowethu uyeza. Baningi abanye abazokhipha, hhayi bakhiphile abafowethu kusukela ngoJanuwari this year, so ama-single kuze kufike manje, cha ube mningi kakhulu umsebenzi abantu abawukhiphile, siyabonga. Nama-million futhi ayabonakala, abagcini nje ngokukhipha nje, nama-million ayabonakala. OLimit ama-million, Nqwaba sebedlulile nako-3 million kulama-single abawakhipha. Kube insizwa le laphana uMafikizolo naye futhi kanjalo, kube uSikweletu, baningi abafowethu. Kusenemsebenzi kaNjobo, Ihobosho nawo uphumile. So ziyasebenza nje iy'nsizwa zakwethu, abantu beqhubeke bephushe-ke njalo-ke. Nabanye basazokhipha-ke ithuba basazolithola. Sizobaveza-ke kuyo le Nkosi, kuleli page, kule channel, kule account
konke nje sizokuveza, angeke sikufihle. Siyathanda ukukhuluma ngomsebenzi wamaskandi, into ebesifuna ukuyenza iyo le, kodwa siyithola sesikhuluma iy'ndaba zokubhoka, sesikhuluma sesidifenda, nabantu abathuka abanye, sesiyakhuza iy'nhlamba ngapha nangapha, engabe siphusha umculo abafowethu abawuzele. Yinto abayizele lena, into abayifuna kithi ukuthi sibasaphothe, sitshele abantu, because abantu ngeke bonke phela bazi ukuthi kwenzakalani. Lokho okutholayo ukuze ubuyele abantu, yikho okufunakalayo kuphela. Siphume ngoqhawe labo, siphushe bonke abaculi bakithi, yilokho nje kuphela okubalulekile. So, uma kukhona okunye-ke okuvelayo, sobe sesikuletha-ke, sizonitshela-ke kabanzi-ke ngalowo msebenzi lo. Bekuyilokho, ngiyabonga ithuba until sihlangane.